Cela uBenton wami ukuthi angishade. Cause sengiyahluleka manje ukuhlala ngaphandle kwakhe. Ngifuna nje ukubona nanokwazi ukuthi phambi kwehlwele zonke ungithanda ngeqiniso noma uyangiyuza yini. Unangaki iminyaka uBenton unangaki iminyaka? Mina ngina 44. Umuntu wami una 24. Yebo. Lalela ke ngicela nje ukuthi ngikwazise ukuthi ngifuna sishade manje. Ngifuna sishade manje. Hawu. Ngibingelele babukeli bevumani film lokhuluma uvumani waleyo mhlabeni nganawusuwanini madoda phansi le emanguzi. Kodwa ke asikho lapho kuthiwe kakhubalo nibiwe egcekeni. Noma ngabe kuplani khona. Siyanithanda nonke indawo ngeendawo ngeke nginiqede ngiyanibona siyanibona lapho ama comment siyawabona futhi siyawathanda. Nani siyanithanda kakhulu. Ngibonge kubo bonke abasidonethelayo lapha kwi channel. Noma ngabe ubani osinikeza ama advice futhi siyabonga bafowethu uNkulunkulu nje avula iminyango mo. Mawami namhlanje uzotshela ababukeli ukuthi yini ekubeka la kwiVumani film again manje. Balaleli beVumani film ngizocela uBenton wami ukuthi angishade. Cause sengiyahluleka manje ukuhlala ngaphandle kwakhe. Ngifuna nje ukubona nanokwazi ukuthi phambi kwehlwele zonke ungithanda ngeqiniso noma uyangiyuza yini. Lokho nje ngifuna ukubona nokukwazi. Ngingajabula kakhulu uma ngasaphumela obala. Avume ukuthi uyangithanda futhi ufuna sishade naye. Akanandaba nokuthi uma wakhe uzothini. If uma wakhe emgxosha ngizomthatha mina ngihlale naye. Anginankinga. Yena akangabi nenkinga nemali nje okunye nokuningi ke sokuhlela mase sihleli ndawonye. Mhlawumbe ukulandisa umbukeli khona uqala ukuyibuka le episode le. Unangaki iminyaka uBenton unangaki iminyaka? Mina ngina 44. Umuntu wami una 24. So nje ngiyamthanda kakhulu uyangithanda futhi into engiyithanda kuyena ukuthi uyangilalela futhi uyangihlonipha. Yonke into engikhuluma naye uyenza njengoba kade ngisho. Ungathini la kubabukeli? Ababukeli baye bakubonile lapho enkundleni zokuxhumana. Kuke wasumsindo baphika ukuthi wena una 44. Hayi iqiniso nje ilelo. Alijiki futhi. Alijiki ikona nje ukuthi ayishem umuntu wami ngiyamthanda kakhulu sengiyahlule ukuhlala ngaphandle kwakhe. Ingakho nje ngize la kwiVumani film ngizomcela phambi kwehlwele ukuthi ngicela angishade. Okay. Ngoba ngaphandle kwakhe angilutho. Manje sinjani isimo phakathi kwakho noma wakhe naye after umtshelile uma wakhe kwenzakalani niyaqhubeka ni right? No uma wakhe utense kulensuku. Akekho right. Akekho right nje. Noma ngithi ngiyazama ukumkhulumisa hayi akaseyena lo mngani wami lo wakweqiniso lo. Yabo manje nje ngiyabona ukuthi engathi kuzogcina lento yami nomuntu wami sihliphizeka. So ngicela nje uBenton wami ukumthatha azohlala nami. Kuze nje angaze nje alemtshena izinto eziningi ezizoze zimguqula umqondo ngoba ngiyamthanda uyangithanda futhi uyanganelisa kakhulukazi nje embedeni ayishema hayi shamanye ama recipe lapha. Yabo nje mase sidla amadanone usuwe sesamba hayi siyawadla amadanone shame. Mama mhlambe kuye yonke lento eyenzakalayo awuboni nje mhlambe unephutha mhlambe ngakuwena. No hayi mina ngilibona iphutha. Angiliboni mina iphutha. Because umuntu wami uyangithanda nami ngiyamthanda and uyangilalela siyazwana naye anginankinga nje. Akukho ke la ngibona kushoda khona. Ngaphandle mangase kube khona ushintsho kuyena. Mhlawumbe la ngingaqala ngivule kamehlo ke ngibone ukuthi hayi engathi lento bengiyenza ayi bekwamazi noparafini. Omakhelwane nje. Omakhelwane bathini endaweni omakhelwane bakho ngoba ngiyenzeka yonke le ndawo? No anginandaba nokuthi bathini. Anginandaba nokuthi bathini. Nje angifuni nanokuthi ngize ngikubeke emqondweni izinto abayikhulumayo
angifuni nje ukuthi zingene emqondweni wami ngoba zizokona uthando lethu. So nje manje nje angifuni nje ungena kakhulu ukubona, ngifuni futhi nanokulalela. Yabona nje umuntu othi uyaqala nje ngiyazama ukuthi ngimbuyisele eceleni ngoba ngiyabona uzokona uthando lethu. Hayi, okokuqala nje ngiyabona nje nabantu nje banokungibuka nje ngiyababona banomona. Kanti ngingabulala umuntu mina yabo lo bemtheni wami angifuni lutho ngaye, angifuni and ngimuzwa la ekhaya, ngimuzwa la ngaphakathi. And yabo mengithinta vele kube khona into ekade ziyahlasimula ivele imizwa iphakama ithi vele ngihlanye ngabe ngisabona umuntu ngishe restaurant abe ngisabona umuntu ukuthi khona yabo nje ngabe mhlambe muhamba naye phansi kwabantu awunamahloni naye ukuthi mhlambe bazothi hayibo kwenzakalani. Hayibo anginamahloni mina naye behlangana futhi nje angifuni nje umuntu yabona nje umuntu mangabe ebheka ngakuthini ngimbukisisa kahle ukuthi hayibo uzama ukwenzani lo noma mhlawumbe usezama ukungithathela andike nje shem mangase kube khona okwenzakalayo uAshem ngamhambela amazwe mina ngingaze ngiyoshaya angazi kuphi ngingawufuna nguthola angikwazi nje ngalelo langa ngawazi imanga muthi ngima ngawe khona okwenzakalayo ukhuluma ngokuthi mhlambe na uma wakho uyanqana noma mhlambe mungamthola bese umthola nomuntu wesifazane untanga wakho yini ongayenza. Uyazi angazi yabona nje ke mangase kwenzeke lokho ngingambamba ngezami izandla ngazi ngathiwa sengimbambe ngamawashingi wasayena ngangichazela ukuthi yini engingamanelisi kuyona ngoba yonke into mayifuna uyayithola nje ingakho ngize ngadela le moto yamentsha ngamnika yona ngathatha ikhiye ngamnika yabo nje manje meke wavuma ukuthi uyangishada ngibhala ngaye because nje angifuni nje le genge le yabo le size oyanga kuyena ukuthi nje izame something ngifuna athi nje mecabanga athi hey mama wekhaya uzongibulala. Awucabanga ukuthi mhlambe leyo moto angayithatha yona leyo moto hamba gibele samantombazana usize wakhe? Angeke akwazi shema, angeke akwazi ngendlela nje ngoba ngimbeke la ithendeni yabo leya ngakhona ngezipayi nje zingigadela yena ukuthi nje nize ningisize nimqalaza ukuthi leya ngakhona kwenzakalani and ngiyamthanda shema futhi ngiyamthemba yabo nje mangase kuthiwa uyangiphoxa angazi ngenze njani ingakho nje ngize la kuyivumani film ukuthi ngifuna sho phambi kwabantu phambi kwezihlolo ezizonke ukuthi uyangithatha uyangishada ungenza unkosikazi wakhe. So nje angisabona okunye nje manje ngoba angifuni noma wakhe ukuthi azamguqula amshintshise kule moto le engimnikeze yona sengiplana ukuthi ngifake ikhamera ngoba ngifuna ukwazi yonke into ukuthi le hamba khona kwenzakalani. Ngoba ngiyazi ukuthi mebuya ntambama uzongazi yena afika ishiye ngihambe ngiyobheka ukuthi bekade kwenzakalani mina. Manje mama ngoba ikamera iyavela mihleli la kwi dashboard yini sengise dashboard la ngaku screen phezulu ayifihleki mhlawumbe uzotheyana noma singayivezi lapha ngababukeli mayibona. No ngizofaka nje into umhlobiso othile yena angeke ayazi ukuthi khona ikamera futhi angekazi ayibona. Andike nje okunye sengikuplanile manje sengifuna ukuthi ngihambe odokotela ngifuna umtholela ingane yokugcina. Tholela nje unayo ingane vele noma ana? No akanayo ingane kodwa nje ngiyazama ngifuna uzama nje ukuthi sibe nengane yethu. Hey madoda ukasho mhlawumbe ukuthanda ingane kanjani intombazane noma umfana? No besingakaze sikhulume leyo kodwa nje into ebengisayicabanga ngomqondo wami nje ukuthi hayi yaba manje into engezomenza ukuthi nje imbambe ngqe kufanele ngimtholele ingane. Ngiyazi ukuthi lokho kuzomjabulisa kakhulu. And mase nengane nje noma wakhe nje hayi ngoba phela ngiyamaza umkhonzili kuzoba nzima ukuthi asihlukanise mangabe sebona umzukulu. Uma wakhe wathi uzokubizela amaphoyisa ugcina yenze njani? Kushuthi wabuye wadecide ngenye indlela. Kushuthi wabuye wabona ukuthi lento ayenzayo angeke izilunge. Ngoba ngamtshena nje ngathi akukho okunye futhi yena nje uzoba umamezala. Akukho futhi okunye. Ayike mase ngimtholela umzukulu ke hayibo. Ayizohlanya. And ngifuna ukuthi mangabe ngena ngale moto yami entshe egcekeni lakhe
Angiyazi ambuze futhi ukuthi yini manje sekwenzakalani ngoba ngiyazi uyayazi. Awucabanga ukuthi uNkulunkulu ngakunikeza isiphanisho isijezi sesinzima ngenxa yalento eyenzala? No, uNkulunkulu uyazi ukuthi mina angimbhaqe namuntu. Ngithanda yena yedwa. uNkulunkulu into angayithandi ukuthi ubhanga abantu. Cha nje ngithanda ukuthi nje kuphela iminyaka kuphela ishiyanayo. Eyakhe iminyaka mncane eyami ithe xaxaxa. Phela nje ukuthi nje ngizobhekana naye angizomshera nenye indoda. Ngiyakuzwa. South Africa. Yazi kuye kube nzima uyibuza ukuthi ngempela ingane kwane le noma yini. Manje awusho mama. Esikoleni la wathi ufunda e-tertiary noma e-high school lo muntu esikhuluma ngayo singasona ukucacisela umuntu uyele buku. No, ufunda nje esikoleni engeke ngizele isidalule kodwa ufunda nje wenza unyaka wesibili. E-tertiary. Tertiary wenza unyaka wesibili. Yeah, and-ke futhi okunyeke nje okungiphathe kabi uma wakhe usemkhiphile ejimini uthe ngeke asakwazi ukumkhokhela. Okay. So nje mina ngizomthatha nje ngimfake kulama gym la kujima khona belungu. Le ngeke azole mixana yabo nale genge le. Yabo nje ngizomkhipha futhi liya gym ekade emfake kuyona ibiyo 250 ibishibhe kakhulu. Mina ngizomfaka kwebizayo. Ngoba ngifuna nje ayibone ukuthi ubalekile kumina. Kahle ngoba umthanda noma mhlawumbe uzama ukuyiprove yabo ufuna ukuthi no ngiyamthanda manje ngifuna abone indlela engenza ngayo. Ngifuna abone indlela engenza ngayo. Abone naye ukuthi ngisha ngathi uthatha untanga wabo angekaza kuthole konke lokho ebekade kuthola kumina. Yeah. Okay. Ngeke azamnikele ukuthi nje noma ngabe uthi mhlambe uma ukuthi bantshontsha ke mhlambe ufuna ngingaboni angazi mhlambe bangakwenza le. Kodwa nje ngifuna azi ukuthi mina ngishaya u5 la kuyena. Mina nje umama wekhaya kuyena. And then okwesibili ngiyayibuza ngiyiphendula ukuthi angazi noma uzovuma yini ukungishada njengoba ngifuna ukumtholela ingane nje angazi ngempela ukuthi ngoba angifuni ingane yami ingabi noyise. Yeah. Ngifuna naye ijabule ibe nobaba wayo. Okay. Njengoba nje ngisamcelile ukuthi ngicela ukuthi angishade. Nginama plans nje amaningi emqondweni ukuthi nje mangasavuma angingenza sure inkosi impela ukuthi nje hayi ngiyamtholela. Yabuzwa. Awusabi ukuthi mhlambe endaweni iyouth mhlambe osisamancane baba asikho sikhona isifunda abasitholayo nabantu abancane awusabi mhlambe ukuthi umphatho ohlala kuwona mhlambe uyachaphazelela. Hayi anginendaba nje ukuthi uthini anginendaba kwami lokho. Wena uphila impilo yakho. Mina ngiphilela impilo yami nje. Futhi anginendaba ke nje nomuntu. South Africa. Ngiyacabanga Mzansi Africa noma ngabe kuphi la ukhona siyakuthanda ubalekile. Singakhulumi kakhulu ngabazi ngokuthuka but manje sengizokhetha uzongivele ngibaziziba abantu abangithukayo. Ngawaphendula. Mama ngizocela ungikhiphela inamba nje ungifayile inamba ukhipha inamba lapha efonini yakho ungifayile yona la. Okay hayi khulileka vele ngiyazi ngekhanda. Oh okay. Inamba vele ngihleze ngiyifonela njalo nje. Yonke indlela abanye bayombona abanye bafisa ukumbona abanye bayothethelela izono zabo. Imali washo lo muntu lathi imali isebenzana. Yebo. Uyaphila webhodi? Yebo siyaphila bhuti. Siyaphila nciki yami. La ukhuluma noVumani from iVumani film. La nginomuntu la othi uthandana nawe owumngani kama wakho ngazi umyamazi umngani kama wakho othandana nawe. Hello? Yebo bhuti. Yebo bhuti ngiyaku. Ngithi nomngani kama wakho la othi uthandana nawe. Ngizonga bhuti.
Nginomngane kama wakho la uthi uthandana nawe, usucela ukukhuluma nawe khona into afuna ukutshela yona. Yebo, anginankinga bhuti nginikeze. Yes, Sithando sami. Yebo mama uright. Ngiyaphila love. Yebo. Lalela ke ngicela nje ukuthi ngikwazise ukuthi ngifuna sishade manje. Ngizongithandisa. Ngifuna sishade manje. Hawu. Nami bengisacabanga lokho Sithando sami kodwa ngibona inkinga phela. Okay, yabona ke uza ngohlelo ke manje. Yazi bangijabulisa kuyangithokozisa ke leyo Sithando sami ukuthi nawe uhambisana nami. Nami bengisacabanga lokho yazi. Yeah. Hawu. Yeah, phela. Okay. Ngiyajabula. Yazi Sithando sami khona ngicela ungiphe noma 1000 phela Sithando sami. Hawu, ingani izolo ngikunikeza 1.6 wenze njani? Cha phela yonke leyo mali iphelele esikoleni phela nami mengiphume ngaphandle ngisuke ngabona nezikipa la ngaphandle. Hawu, manje wena usuvele wabona izikipa. Ngosuku olulodwa nje wena usuqede 1.6. Cha phela lezinye izinto ezibalekile esikoleni angithi Lalela phela angithi uyazi ukuthi uma wakho lento ethi akayifuni. So manje kufanele ngifake amandla la njengoba sizokwenza umshado. Manje wena musubhubhudla imali kanje usungifuna 1000 futhi. Ngitsheneke sizokwenza njani ngoba phela kufanele mina nawe silungiselele umshado and yonke le mali kufanele iphume kumina. Nawe phela nemusa owenza kakhulu, suwenza kakhulu manje. Suwenza kakhulu. Hayi. Okay, it's fine ngizokunika kodwa nje ngicela kube lokugcina lelo 1000 engizokunikeza lona. Okokuqala uyazi ukuthi yimina engifanele ngifaka amandla kulomshado. Ngiyakuzwa Sithando sami. Hayi, angifuni ukuthi ungifune imali zonke izinsuku. Iyona ke leyo nto ezokwenza ukuthi yehlise uthando lakho kumina. Yabo, uzoyiphoxa nje ngokungifuna imali njalo. Sithando sami kanjani ngiyaxolisa ke Sithando sami. Hayi le yabo le 1000 engizokunikeza lona elokugcina angifuni nje kancane kancane ungicela imali. Ngcono ngikuphe mina uma ngabe ngithanda. Hayi ukuthi wena ungifuna imali. Uyazibona ukuthi usu wrong. Uyayibona ukuthi usu wrong. Ngiyabona sibona phela. Hayi Ngixolisa Sithando sami. Uthi manje mina ngicabange kanjani? Cha uthi le mali bengifuna into ebalekile yasesikoleni yabo. Hawu izolo ngikunikezile 1.6. Kusalile kuthi iyashort. Hayi. Okay, it's fine ngizokunika kodwa nje angiyifuni leyo nto. Hayi ngiyifuni nje le nto ngoba manje wena usukhombisa ukuthi usuyangichutha phela ngendlela usuwenza ngayo. Usuwenza kakhulu manje angiyithandi. Ngiyaxolisa Sithando sami ungaphatheki ngiyaxolisa. Okay, ke Sithando sami alright. Ube right ke baby. Ube right ngiyacela. Okay, sure. Yeah. Hayi. Awucabanga ukuthi mhlawumbe kumthethisa kangaka uzodala utsabaleke? Ngeke azabaleke phela ngithi uyazi ukuthi ufuna imali. Angeke futhi azayithole kwenye indawo and uma wakhe asamnikeza imali. Njengoba uma wakhe ngasamnikeza imali ingakho ke sefuna kumina yonke kodwa manje angifuna ngihlale emahlombe uzongisinda. Uzongisinda ngempela mase ngihlele emahlombe. Ngithi ngimaka khona manje kufanele silungiselele umshado. Umshado awuyona into encane. Ufuna imali ezinkulu. Hey babukeli siyamthanda kakhulu kodwa ngiyathemba mhlawumbe ngakhona uBenson ukuthi uze naye. Yeah. Mhlambe next time. Makwenzeka. Yeah. Babukeli siyamthanda kakhulu ngothando lwaNkulunkulu ne. Konke okubi obhekane nakho kuzodlula. Ungakubona ngathi ngikudlule mawusabhekana nakho ngaleso sikhathi. But kuyadlula, trust me. Amen. Siyabonga babukeli.